Yabona bafowethu, into ezokwenzeka ibuhlungu and yithi esiyifake lapho sivumile. Uyabona umuntu uma efuna ukuloya umndeni, uma ufuna ukuthakatha ifamily, kuzomele ukuthi ubaxabanise kuqala benze bengazwani. Yabo thina njengoba siyindlu emnyama, umuntu omnyama uyedwa bafowethu, into esimpulu kanje, uyedwa umuntu omnyama. Abelungu bafike basixabanisa thina. Yabona nina amakhanda nanisebe nithi abelungu umlungu uyedwa, igama elithi umlungu liqhamukaphi? Nithi abelungu umlungu uqhamukaphi? England, then amabhunu qhamuka eyilalani, yonke lento abelungu. Ndiya according to thina la e-Africa, you understand, amazwe ngingayichaza lento, amazwe aseceleni like o-Namibia, o-South Africa, Mozambique, lamazwe anolwandle, lamazwe lawo anendlela ezihlukile zokubiza umlungu. Thina le South Africa sithi umlungu, ake ngithi nje e-KZN kuthiwa umlungu, eSwatini bathi umlumbi, eZimu bathi ikhiwa because imhlophe lento yaqhamuka ezihlahleni. Ake ngichaze lento ukuthi lamagama asukaphi. La eSouth Africa mabebona belungu, bababona abamhlophe, bababona beqhamuka egagasini. Umlungu igagasi, you understand, bababona beqhamuka egagasini, bathi hawu, lento injani, iwumlungu, you understand, imhlophe, you understand, right. Bangena-ke abelungu ngendlela abangena ngayo, baze bayofika emazweni. Ngizokhuluma ngezwe eliseduze, you understand, ngizokhuluma ngeZimu because ngiyi-understanda kangcono mina iZimu. EZimu bathi uma bebona umlungu, babona umuntu omhlophe eqhamuka ezihlahleni, you understand, bathi hawu, ikhiwa leli, ikhiwa leli elivuthiwe. Indlela abantu abamnyama badescribe ngayo umuntu omhlophe, right. Ngize la mangathiwa nginquma izandla, nquma isandla se-China nje, ungaboni lutho, ngithathe nje isikhumba se-China, ngithathe isikhumba sePutukezi, ngithathe isikhumba somlungu, ngithathe isikhumba se-Arab, ngithathe isikhumba somuntu oqhamuka kwezinye iy'ndawo, you understand. Wena ungabahlukanisa kanjani labantu? Ngithatha isikhumba seNdiya elimhlophe, ungabahlukanisa kanjani wena labantu? You understand, awuzukubahlukanisa, uzongitshela ukuthi kumhlophe konke. Wena uma uvula iso lakho leli elingaboni, ubhekisa emntwini oqhamuke e-India, unjani lo muntu ngebala? Mbone njani wena? Ungangitsheli nge-English leyo oyifunde esikoleni, uyifundiswa yibo labelungu bekucolonize ingqondo. Unjani? India linjani? iPutukezi linjani uma ulibheka wena? La iskini, isikhumba linjani? Ungangitsheli nge-theory, mina ngiyazi yonke leyo nto leyo. Ukuthi angiyile esikoleni angifundanga, vele angiyile ngoba bengafuni ukufunda lento yenu yokucolonizwa. Right nje, obamkhulu bebephila, baphila iminyaka eminingi bengenaso ikole leze enifundayo. Uhamba uyofunda laphana 10 years, unani uzufe ulokhu ufunda, uzositshela ukuthi-ke manibona umuntu waseMozambique nimbulale. Iyo nto oyoyifunda leyo. Uma ubona umuntu waseMalawi mbulale, uma ubona umuntu waseNigeria mbulale. Bafowethu lalani ngintshela, uyabona mathiwa siya kwabamhlophe, sikhona isizwe abangasifuni, abasazi ukuthi si-dangerous, abafunani bona bodwa, thina izimpi besingenazo. Yebo kuyaliwa nani, but umfowenu uhleze umfowenu. Blood is thicker than water. Uyabona uma wasuka la uye eNamibia, usuke eNamibia uye eTanzania, usuke eTanzania uye e-Egypt, usuke kuphi uye kuphi. E-Afrika kwakukhulunywa iSwahili. Musani ukungisanganela ningitshela ukuthi i-English is a international language ehlanganisa abantu. Eyama-colonizers, England, English, ngazi England noma i-English from England. La e-Afrika ulimi oluphethe zonke iy'ndimi kwakuyiswahili. That is why uzobona wonke ama-languages amagama akhona kwiswahili. Hamba uyobheka igama ethi ingulube, hamba uyobheka igama uzowathola amagama owakhuluma ngesiXhosa, uzowathola
kwiSwahili. Amagama akhulunywa isiShangane uzowathola kwiSwahili, aligama elingekho kwiSwahili. You understand? I-Afrika sonke sidabuka lapho, but mase siwulanda kahle umlando, wonke umuntu okhona emhlabeni udabuka e-Afrika. That is why ngithi mina, why ningaze niphile niyeke lento yokucwasana nokuthi umlungu wakephi. You understand? Why ningaze niphile nje nishare, nibe borderless umhlaba wonke, ngoba eqinisweni manixabana nodwa belungu bayajabula. Yabo nje manithi kwasha kwacima eNigeria ngeke lisimele. Ngiya-understand ukuthi lo sisi wantshontsha, nithi nina wantshontsha i-ID yomuntu. Yini i-ID? NgesiZulu ngizontshela ukuthi umazisi. Sasingazani yini kudala singakabi nama-ID, ngoba sasibaningi angithi. Phela umuntu mningi umuntu. Sasingazani yini? Iy'bongo zona zisebenza makwenze njani? Because njengamanje uma ngihlangana nomuntu waZulu, ngimbuza sisi wabantu isibowethu waZulu, sengiyazi ukuthi lo muntu wasebukhosini. Uma ngidibana nomuntu waNkosi ngiyazi ukuthi lo muntu wasebukhosini. Uma ngidibana noSimelane ngiyazi ukuthi lo muntu wakephi. You understand? Uhlobene nobani? Iwona ama-IDs wethu lawo. Wena uma uzontshela ukuthi i-ID ikusizakani leyo ID leyo? Ngoba uma kutoyitoya kuthiwa abahluphekayo khona nayo khona lapho uyatoyitoya. Uhulumeni akasenzali lutho. Msasazi kwasha kwacima. Kuthiwe abangaphandle babulawa, nawe lapho-ke basiphuca imisebenzi. Akusewuyena uhulumeni manje onganenzeli lutho, sekuyabaphandle. Nizinja. Musana ukulandela abantu abanganifuni. Abelungu banibiza amakaferi ngoba nidivayidekile. You understand? Uyabona nje into ezokwenzeka ibuhlungu. Into ezokwenzeka ibuhlungu kakhulu. While nikhuluma nithi i-South Africa ayibafuna abanye abantu. I-Afrika njengamanje isohlelweni lokuthi-ke ihlanganise amazwe. Kumanje kunomzila osuke eBotswana uzophelela eMozambique we-train. You understand? We-train. Amathuba lawo omsebenzi. Mangavuka kusasa kuthiwa ayisekho imisebenzi eSouth Africa, imisebenzi iseMozambique. Iy'ngane zenu zizoya yini? Abantu baseMozambique mase bevulela induku nizothini ma-South Africans? Angikhulumi ngento yamanje, ngikhuluma in future. Because lonke lelizwe beli-rich before. Lamoshwa abantu, angithi. Mathiwa kuyalungiswa manje. Nizokwenza njani ey'nganeni zenu? Nizoyixolisa ngani lento? Ngoba nihlukumezana nodwa. Nizoyi-accepta yini le mpilo abazoniphilisa yona? Because yabona umuntu man from behind is always dangerous. This is English from grade 2. Yes.